bakithi. Ulithemba lendalo. Awusingeke nijabulele sonke bazalwane bami. Sizobalekela kuwe. Bakithi, bakithi. Ilili. Ulithemba lendalo yonke. Bakithi siyabonga weNkulunkulu. Sizobalekela kuwe. Bakithi baba wami. Ulithemba lendalo yonke. Ulithemba lendalo yonke. Sizobalekela kuwe. Shumela manje. Akhona kodwa abantu labo siyakhokha manje. Khona manje siyashumela. Ikona singahlaze lapho. Uyazi? Ngifuna sonke endini kaNkulunkulu. Ngiyalukuma la. Sonke esontweni. Sonke endini kaNkulunkulu kukhona into enhle engihamba ngifike ngiyenze mangifike emasontweni. Ngifuna lonke ibandla likhipha umuntu wena. Wonke umuntu esendini kaNkulunkulu akhipha umuntu. Siyakhokha manje. Ukhona umuntu ekhulumeni. Uyazi ngamfishana bakithi uyazi ngaze ngamfishana. Lonke ibandla sonke sibekele. Hawu bakithi makwenza ubishop. Hawu makwenza ubishop uhlaleleni bakithi. Ngoba sonke siyakhokha manje. Saben. Sonke smile. Hayi manini. Othatha ividiyo, akathatha ividiyo manje. Generation of the forgot. Othatha ividiyo, akathatha ividiyo manje. Funa lonke ibandla libone liqhwetha. Saben manje. Sonke smile. Ayini. 3, 2, 1.
siqedele mna wethu umela. Khulumela mna wethu umela. Hayi. Into le into kaNkulunkulu ayingoniwa. Ayingoniwa le into kaNkulunkulu into kaSimon. Manini. Sonke sibhekane thatha ividiyo mna wethu. Awubakithi yini Thixo ukhona nongawukhiphile umuntu khipha umuntu 3 2 1 Yini Thixo Manin Bishop sathi siya Civic Center uNkulunkulu wambula into ekuthiwa iShilo dance kunento ekuthiwa iShilo dance le Shilo dance ke ayenziwa abantu noma bibapha abantu sengathi ungaqala ukube ngathi sana msanganyana kancane ukuzokwazi ukugida lento efuna segida manje le ihamba umhlaba wonke ngikhuluma nje khona manje ngibheke eCape Town ngeShilo dance babuza abantu ukuthi yinyona leyo uyithathephi lonto sonke ke sisi nje Bukibanda nini kodwa bakithi yini Thixo manini 3 2 1 asam wafana bakithi manini iShilo dance le esiyenza manje asambe so 3 2 1 asam bethi song
hambani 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 hambani